Sanibonani balandeli emakhaya makhosi umdlalo waselo ngiphuma ngaphansi komkhanya kude abangoma ngiyatholakala eThekwini bakithi eDurban uphinde futhi ngizotholakala lapha ePietermaritzburg izona ndawo ezimbili lezo engisebenzela kuzona. So namhlanje njengoba nisibona nesihloko sikhuluma ngokushintsha isibongo bakithi. Kunento engithi nje ake sikhulume namhlanje lento yokushintsha isibongo ukuthi ake sibhekisise noma sibheke ngamanye amehlo. Mangabe ngisho kanjalo yini na ngizoyiqala nje la ake ngithi ekutheni kunabantu abanamahloni noma ngithi kunabantu abazenyezayo ngokuba umlanjwana. Yini umlanjwana na? Umlanjwana umuntu ozalelwe ekhaya kubo kamama wakhe. Uthola ukuthi ubiza isibongo samama wakho waze waba mdala. Ukuthi lento sengiyibukile abantu abaningi abantu ukuthola ukuthi umuntu usiyazenyeza ikakhulukazi abantu besilisa. Ake niyekeni ukuzenyeza ngokuba umlanjwana futhi alikho icala ngokuba umlanjwana. Abantu abamusa ukuthatha amacala okade wena ungawakhethanga ukuthi enzeke musa ukuthatha izinto ongazikhethanga ukuthi zenzeke obungeke ukwazi ukuzicontrola ebese uzithwesa wena phezukwakho wena ebese uyazenyeza ukuthi wena wazalelwa omalume. Masukhulile wena usumdala usufuna usumuntu wesilisa nje umuntu wesilisa usufuna isibongo sakubo kababa wakho usufuna ukushintsha isibongo ukuthi ungene isibongweni mawubuza ukuthi wawusufuna ukushintsha isibongo yini kwenze njani usuyachaza ukuthi nginezingane manje ngifuna ukuthi izingane zami zibize isibongo sakubo kababa. Siphi sona isibongo sakubo kababa? Siphi sona isibongo sakubo kababa? Leso kade singakukhulisanga yini na? Ile nto engifuna sikhulume ngayo namhlanje ngoba baningi uthola ukuthi abantu abalungelwa izinto ngenxa yalento noma uthola ukuthi umuntu ukhule kahle zimlungela izinto unakho konke kepha waqeda washintsha isibongo nje qha wathi mina ngiyobiza isibongo sakubo kababa bese izinto ziyabheda. Yini manje wena usufuna ukufeza inhloso inhloso abazali bakho abakade bengenazo noma ngathini akade bengenawo ukuthi bafisa ukuzifeza lezo nhloso. Wena masukhulile lezo nhloso wena ufuna ukuzifeza wena uzifeza ngesibongo sako malume wakho noma ngithi uzifeza ngamandla ako malume wakho. Mawumlanjwana ukhulele ekhaya awukwazi ukuthi ungafika idlozi likhulise likuphe yonke into uphumelele empilweni noma phela ngeke asaneliseki kwesinye isikhathi izinto esiphiwa zona asaneliseki kwesinye isikhathi esinako sihlale sifuna okungaphezulu yebo. So umunye umuntu ukabone ngazi ukuthi mangase njengoba sengikhule sengingaka ngikhulelele komalume mangase mhlambe ngihambe ngiyongena esibongweni sakababa mhlambe iyona lento engidalela izinkinga mhlambe ngizothi mase ngingene lapha ebese izinto ziyalunga. Ushintsha siphi isibongo usuka manje uthola bese uthola ukuthi usuka kulesi sibongo lapha uyangale awazi ukuthi laba abantu bangale othi wena uyongena kubona kukhona yini okwakho wena bakuphethe noma cha. Angithi yabona ukhule ufunde kwemnandi izinto zikhambele kahle ube nempilo nawe ejwayelekile njenganabanye abantu. Ngenza nje example usuthola abantwana kakhulukazi umuntu wesilisa usuthola abantwana masubathola abantwana njenganomuntu wesilisa bese nawe uyazenyeza ekutheni ngeke ufuna ngibize isibongo sakubo kababa bese beyakutshela abaziyo ukuthi ukuze ukwazi ukuthi ubize isibongo sakubo kababa wakho kumele uhambe uyokhokhelwa abakubo kababa wakho beyokhokhela noma bakulobole ngendlela vele okwenziwa ngayo ukhishwe komalume uhambe uyofakwa kini usuyobiza isibongo sababa wakho bese ngempela ziyenzeka lezo zinto wena uthatha imali
uzame unika bakababa ngoba phela kuthiwe hayi mama bengenayo bona imali uyithatha wena imali baede bona laba bakubo kababa wakho kube ngazi ukuthi vele mabekhona imali abaedile bambe bothenga kube ngazi ukuthi ibona bathengile noma ngabe imbuzi noma ngabe yini akuthi yabona yokuthi isho ukuthi khona kuzokwazi ukuthi usizakale wena ukuthi kuze bekwazi ukuzokukhokhela ngayiphi yona imali qala nje kwenzeka yonke wena uthatha imali yako malume wakho wena uthatha imali yabantu abakukhulisile yako malume wakho uyoyinika abantu bakini uthi wena abazokukhokhela la kini bezokhipha la kini bakusekini ngemali yako malume wakho angithi yabo ukuthi umzali wakho noma ngithi ubaba wakho akakwazanga ukwenza lonto wena usuyaforsa wena usukufuna ngenkani ukuba wakini wena ufuna ukuba wakini wena manje ngenkani into ubaba wakho angakwazanga ukuyenza angisho ukuthi wonke umuntu usuke kade noma ngithi ubaba wakho noma usuke kade umuntu engafuni khona izimo zabantu asifani khona usokuthi umuntu ubaba wakho wahambe esemncane emhlabeni kodwa bakubo ukuba bakade benesifiso sokufuna ukuthi wena ugcine ungowalapho mningi iminyaka mangabe usuno 30 years usuno 20 something usuno 28 years babekade bengazama ukuthi lento ilungi ukuthi bakukhokhele ulotsholo uhamba ubiza lesa sibongo wena mangabe usunamandla idlozi la komalume akho selikhupha amandla wena usukhipha imali wena usufuna uzoyele bo usufuna uzoyithanga enkani wena usufuna ukuba walapha angithi yabo engifuna ukusho mina ukuthi ake lapho mangabe usukwenzile lokho bese ungenile sasibongo bese kuphela konke ubhidlikelwe uphelwe onakho uma ngabe unomakoti ahambe umakoti abuyele ekhaya bese kuphela konke yini na usuka kubantu akade benezinto zakhe abade bephethe izinto zakhe wafuna ukuya kubantu abangenanto bona eqondene nawe abangakunikeza yona wena abakuthiwa nje eyakho usuyafika lapha uyohlupheka inguna phakade ngobani mina ngifuna isibongo sasekhaya azi into engingayisho mina ngokwami angisho ukuthi ngazi kakhulu kodwa mina into engingayisho ukuthi ake umuntu amkele ukuthi uzaleke kanjani ake wamkele ulungise inkinga zalapho wena ozalwe khona idlozi la komalume linamandla ayisimanga mozalele komalume mina ngeke ngithi ufunakala ujabule mingabe uzalele komalume ngoba idlozi la komalume linamandla uyahamba wena ushintsha isibongo izinto zakho ayisakulungeli izinto kusizana ukuthi wena uthathe umfazi wakho uthathe izingane zakho ushiye lesibongo lesi izingane zakho nazo ebezoba notho kusasa zesizwe yilesibongo lesi wena usuthatha izingane zakho uziphuca khona uyefaka lapha kuyabe izingane zakho sezohlupha engwini phakathi kulesi sibongo mhlawumbe nevalo wena emhlabeni usuyahamba sisala izingane zakho manje ziyahlupheka kulesi sibongo wena owazifaka kusona ngoba zangena kulesi sibongo engafanele ngoba nawe abazali bakho babengenazi inhloso zokuthi ugcina usubiza lesa sibongo ngoba vele kwawena kade awukhuliswanga isona leso sibongo ukhuliswe isibongo sako malume akuthi niyabona inkinga mawusukhulile usumdala usinisikhathi ngithi mina ake samkeleni noma ngabe usumdala umuntu wesilisa ubiza isibongo sako malume uyabona ukuthi usuzele usuyingane akubona bonke abantu ababekade bedalelwe ukuthi uzothi masukhulile wena bese uvusa isibongo sakini khona abantu ababekade bedalelwe ukuthi uzothi masukhulile wena vele uyovusa isibongo sako malume wakho nezingane zakho ziyongena phansi kwesibongo sako malume wakho ukuze nina angazi nithole angazi ngayibeka kanjani lapho kodwa sengisho ukuthi nikwazi ukuphila ngoba okusho ukuthi manje qaqqa amaduku madoda ngisengikhuluma kakhulu ngoba manje okusho ukuthi mangabe ungena kulesa sibongo akukho ukuphila noma akukho okwakho vele okukhona musu kujaha ukuphuma esibongweni sako malume lento engazi ukuthi ungaqale uyilandelelisise kahle uyicabangisise kahle ngoba iyakumoshela izinto eziningi iyakuqedela izinto eziningi lento yokujaha ukuthi ushintshe isibongo ugcina sekuhlupheka nabantu akade bengeke bahlupheke ngenxa ukuthi wena usukhulile usumdala usufuna ushintshe isibongo ugcina usuhluphekisa izingane zakho nonkosikazi wakho omshadile kanti lo mfazi basikhisi zitshela ukuthi umfazi wakho umalume wakho kulungile umkhetho idlozi la kumalume wakho kuba ilona idlozi la kumalume wakho eliphethe wena
Hawu bakithi, yazi kunezinto nje abantu abangafuni ukuzamukela ezilula ezingezona inkinga, kepha bese abantu bezenza ukuthi zibe inkinga. Mengabe uzalelwe ekhaya, uzalwe abumlanjwana, kwamukele. Kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi ukwamukele lokho, ungaze ufuna ukuthi idlozi lakomalume wakho likuphuce elikuphe lona, ngoba uthi wena ufuna ukuyovusa isibongo sakini. Ekugcineni isibongo sakini esingeke size sikwenzele lutho, ngoba wena uthi umuntu wesilisa, ufuna ukuvusa umuzi, ufuna ukuvusa umuzi kababa. Ubaba wakho kodwa ungakaza zakukhokhela kini, ungakaza zenze lutho kini, kodwa wena usufuna ukuvusa umuzi kababa. Akuhambe kanjalo, izinto ziqala lapho ebese ziyabheda, bese ziyahluphukana, bese kuhlupheka izingane kusasa. So nje yiloko nje engakusho, ngikuqelelisa kakhulu ukuthi lento yesibongo idingeka ukuthi ungayilandelela. Kukhona kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu, abazali bethu bahlala ndawonye, bashadile. Mabeshadile abazali bethu uthola ukuthi isibongo sakomalume uzobe sisimina, kodwa abantu bakomalume bahlale kakhulu kumina, kodwa umama nobaba bashadile. Akuthi niyabona leyo nto. So leyo nto ubese uthola ukuthi noma ngabe uma wangizalela ekhaya, mengizalela ekhaya futhi basibeshada kodwa nobaba, akuthi yabona ubaba wazama wakhokha ngendlela yakho, kodwa futhi ukukhokha kwakhe kubantu abadala baqhubekile banamathela kumina, ngoba abantu abadala bayayenza leyo nto ukuthi bakulokhuze noma ngabe wakhokhelwa, akuthi yabona. Kodwa futhi manje mengabe kwenzeke ngesimo esinjenganaleso, uyakwazi, akunankinga lapho, uyakwazi ukuthi ke kuthiwa uyakomalume, kuthiwa phansi uyokhishwa komalume, ufake ngala, ngoba mhlawumbe uthi mhlawumbe banguyidalo, idala zakubanga nani zonke lezi zinto lezi ezivukayo ezibavukelayo abanye abantu. Akuthola ukuthi akunankinga, ngoba manje vele abazali bakho noma ubaba wakho vele wenenhloso zokuthi wena ubize isibongo sakini. Akuthi uyabona, akuthi uzamile ukuthi wakukhokhela wenze yonke inhlambo ozathiza ngishuma wakho bahlala ndawonye, kodwa manje ukuthi kuyinkinga laphi isedlozini kuphela ke manje ukuthi ke ufika liyokhishwa ufake ngala. Asimusa ukwenza izinto nabazali bethu abakade bengenazo inhloso zokuthi zenzeke. Ubaba bakho mekade engakukhokhelanga, amkela ukuthi mina ngumlanjwani, baba kangikhokhelanga. Musa ukufuna ukuforce izinto ngamandla edlozi lakomalume wakho. Musa ukuforce izinto uhambe uyoncenga abantu bakubo kamalume kababa wakho ukuthi wena bezokukhokhela ukuze uzobiza nesiyasibongo lesiyana mengabe usumdala. Babe kade babe nesifiso salo babezokwenza vele wena umncane bese kuyenzeka lokho, kodwa manje akwenzeka mase umdala wena usufana nomuntu wena okuphoqayo lokho ukuthi makwenzeke edlozini ke angeke kuze kube mnandi futhi angeke kuze kube kuhle, lizokushaya idlozi kwaphela. Lo nje ngakusho abantu ake bamukele indlela abazaleke ngayo. Ngiyabonga, sengikhulume kakhulu kwaze ngoba ngisho amabhayi emakhanda kuwonakele, sekulungile manje ngicela ukuthi ngime lapho, kodwa ngizocela bandla bakithi ukuze ngizoba nomfutho ngilo ngiqhubeka nje ngilo ngikhuluma ngixwayisa lapho nalapho, ngifika nolwazi futhi lapho nalapho nje. So ngizocela ukuthi ni like ebese ne subscribe nkosi yami ukuze nami ngizoba nomfutho nje, injalo nje. Thokozani emakhosini.